ungangibuza ukuthi ufunani lo la. Angihlangene kanjani wena ubhizi ndoda yami la? Wena ubhizi ndoda yami la? Wena ubhizi ndoda yami la? Indoda yakho iyona yangishe. Wena ubhizi ndoda yami la? Umngane wami kanti ufuna indoda yami wena. Umngane wami kanti ufuna indoda yami. Lokuphatha indoda. Zi awusebenzi wena. Wangenele ebhawoti unikeze umuntu ongayazi nokuthi ibheke ngaphi le bhawoti. Sizamela sothiwa ngabe kusho njalo. Ngoba uyabona nje ngitshela akalaleli uyamuzwa ukuthi manje siyakhuluma samadoda ufuna ukulibeka naye. Ingane uzoyikhulisa kanjani lo? Kilikiti tudli wentombi eshowethe zabathu uputo abadelo fulufala masoso makambe ke SMG bathi monto enkulu ingadlanga zibishosha ibhalelo phansi bathi ke unyanyavi you are live on Inunu Engafi season 1 namhlanje sila order secret location dasibhalele khona ke lapha ya umpilo uthi ke naye unfisa simkhaphe phela siye lapha yana ke kuma wengane yakhe kukhona afisa ukuconfessa ke sibheke udaba namhlanje ukuthi ke lusiphatheleni khumbula Inunu Engafi si sort out ama baby daddy and mommy issues. Asihamba sobheka ukuthi namhlanje masiphatheleni. Kilikiti. Kilikiti moso kuSimida TV sesekhona la ndawo nesigameko lapho khona simenywe khona impilo ufuna usitshela ngodaba lakhe namhlanje ukuthi simsiza kuphi impilo. Hamba njani bhuti? Hayi kambahle bhuti ngezwe. Khona mfethu. Igama lami SMG ngiqhamuka kuSimida TV uhlelo Inunu Engafi. Tshela mina ngana kwethu ngibe wayini namhlanje. Inkabi yami ngiqale ngibonga ithuba lokuthi iyasebukhosini entertainment ngaphansi kweNunu Engafi ukuthi nikwazile ukusiza isikhalo sami. Into yanki engibhekene nayo ke la nkabi yami kanje kunosisi ebengizwana naye ekuma wengane yami ekuzi igama lakhe. Right. Sithandanile ke kwase kufika esigabeni sekutheni sigcina sithola ingane. Right. Ngoqhubeka ke sizwana ke hayi kunezinto engayiboni kahle ezama 10 of eyiningi. Akuyikona ukuthi ke ubelokho engiphusha nami ngilokho engihlehla ngazi ngagcina sengithola umunye umuntu. Manje kusisi hayi cha angisafuni ukumoshela isikhathi. Ngifuna nje abethane nje agede ngiqhubeke nempilo. Ngifuna ukizwa lana ke bafoma uthi uqhubeka nempilo tshela umbukeli ufisa ukwenza njani usuma uqhubeka nempilo khona umuntu osonayo empilweni mhlambe ofika replace yena or kwenzakalani kwenzakalani ngifuna ukuthi nkabi yami hayi ukhona engimtholile so angifuni ukuba yixoki ngifuna umdedela usisi ahamba kungene lo muntu. Right. Into engiyifuna kuye ingane yami nje kuphela yena usengahamba. Okay. All right. Ngifuna ke manje bafo sisi khona sizoba nenkulumo ngibona siyavumela sisepagini elilodwa na. Yeah. Uma ngabe simbiza uzi uzoconfessa noma uzomtshela ukuthi akaphuma empilweni yakho ngoba usumove on. Wesibili udinga ingane yakho udinga uzolela icustody ngizothatha ingane ngifuna ingane yami. Okay. Custody konke ungachaza nkabi yami egcineni ngifuna ukuhamba naye ngoba igazi lami. So uthini ngama feelings wakhe ubona ukuthi uzofila kanjani ngalokho ngoba phela egcineni akwazi ukuthi ufake ingane ezimpini zenu bawu2 ngoba angazi ukuthi yini enenza ukuthi nihlungane manje olu. Hayi nkabi yami okwama feelings asikubeke eceleni. Emhlabeni akekho umuntu owayedalela ukuthi uyohleze ejabule nami baningi bengiphoxa. So naye bengeke kuze kube ukuthi naye uyohleze ephi ngaso sonke isikhathi. Uzoyithola insizwa iningi insizwa leminyango ziningi insizwa. So uzoyithola insizwa mina engizofuna ukukhuluma naye ukumtshela ukuthi ngikuphi ngisuka la ngiya kuphi. Kuze nahle ezazi ukuthi cha akasekho eduze kwempilo kampilo. Ngiyathemba yangizinqo. Hayi mfethu ngiyakuzwa uqedile ungethola. Okay. Mbuka kuSimida TV sohamba sibheke uzi ukuthi siyamthola sikwazi ukuthi simdlulisele udaba esize ngalo. Before selapha engifisa ukuthi ngikuzwe kuwena bafu. Lento kabili ufana noma uyishela intombi. Uyishela intombi kwenze ukuthi uyishele iqome, kwenze uyishele kwehlule. So uma ukuthi ugodwa kwalezi zinto
uyanqaba nawe. Asithi nje uyanqaba nokuhlukana nawe noma mhlawumbe uyanqaba lengane. Uzophatheka kanjani? Iziphi izinyathelo ozothatha? Hayi phela nkabe yami mina nginabantu. Angeke ngaze ngagcogconywa umfazi ekhanda. Uyasazi isinto nawe. Akusafune kuphawula kulungile. Ake sithume impukane ezihlaza zimlando then sibone ukuthi kuzi ulithatha kanjani lolu daba. Mpilo. Baba. Bathi kusefikile uzike siza ukuthi ke usiphatheleni. Kwenze njani la? Hlala phansi. Kwenze njani? Sawubona. Hayibo nawe. Hayi. Angizwa. Sawubona zi. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Igama lami mina ngo-SMG, uqhamuka sebukhosini Media TV ohlelweni nengafi. Siyabonga ukuthi ufike mase kucela. Ngawuthi umpilo yamazi. Ngiyamazi Mpilo. Umazi kanjani Mpilo? Baba engane yami nje lo. Okungixakayo ukuthi ufunani lo la? Naze nabambana bo. Kwenzakalani la? Awubona ukuthi siyathandana. Yeah. Mhlambe Mpilo, singapholisi mase ngoba ngiyabona ukuthi umoya kaziyo phezulu. Mhlawumbe awumnikeze mfethu isizathu esidala ukuthi abe la namhlanje. Ukuqala ngizoqale ngibonge eyasebukhosini entertainment ngokuthi ngicela usizo. Balamukela usizo. Zi sesinesikhathi eside kakhulu mina nawe. Kepha izinto bengasahambi kahle. Angazi noma ubunganakanga yini. Kade ngangikhuluma lento. Sekufike la ekutheni khona ngiphelelwa umoya. So zi ngizokwazisa namhlanje ukuthi obekuhlanganisile mina nawe kuphelile. Into engicelayo nje yinye kuphela kuwena. Umntana nami kuphela. Iyodwa into engicelayo kuwena kuphela zingilalela. Ngifuna umntana nami kuwena kuphela. Imake manje ufunani? Awuhlangene wena nalokho. Awuhlangene wena nalokho. Ungangibuza ukuthi ufunani lo la. Angihlangene kanjani wena ubhizinesi ndoda yami la? Wena ubhizinesi ndoda yami wala? Wena ubhizinesi ndoda yami la. Indoda yakho iyona Wena ubhizinesi ndoda yami la. Umngane wami kanti ufuna indoda yami wena. Umngane wami kanti ufuna indoda yami. Ukuphatha indoda. Uwena uhluleka ukuphatha indoda sisi. Sethi mina Ungayihlola indoda vele izona. uyibone kanjani ukuthi ngiyahluleka ukuyiphatha umngane wami ubone kanjani? Kanjani? Ngoba njengoba usho ukuthi ngumngane wakho ngazi yonke into oyenzayo. Oyena umngane wena inyoka wena. Kodwa sala indoda ithanda mina. Winyoka. Ikhethe mina. Zi aningahleni. Zi ngifuna umntana nami kuwena. Ihlukane. Zi. Into esikubizela yona la. Ubafu befuna ukuconfess useqhubekile nempilo yakhe. Nokuthi ufisa ukuthi ingane ibuyele ngakuyena. Usiqhubekile nempilo yakho uqhubeka nomngane nami. Yazi umngane wakho ungcono kakhulu kunawe. Ngikhathele ukukunikeza ama-advice. Ngane. Khongane ozoyithola la. Ha umntana nami ngizomthatha ngenkani. Usoko sibone ngizomthatha ngenkani. Ngiyongena nama-social worker lapha kini. Akulutho. Futhi akekho uyongibamba yazi. Yazi ukuthi ngihamba ngaze ngokuthi. Buka wezi. Umntana nami lowana ngamkhokhela kini. Manje makuwukuthi wamkhokhela kumele uzomfuna ngalendlela omfuna ngayo nentombi zakho la kumina. Zi Namakhamera. ngizamela Kwenza yini vele ubungakuze ukwazi ukuthi uze ekhaya kuzokhuluma noma ngoba uyakwazi ukukhuluma. bengizosho kanjani izayidlamlilo zakini zamantombazane bengizokusho kanjani lokho ungazongengisilima wena. Haw Zi. Asamele ukuthi sithole i-solution kulento. Ngiyaxolisa uphakamile umoya. Sithole i-solution. Ingane siyayithola noma siyithole. Hamba yokuhlala nabasekhaya. Ngiswahlala phansi nabasekhaya wayekhokha inkomo, wayekhokha konke lokathi wakhokha. Akahambe kayokhuluma nabasekhaya kodwa mina khongane nami ezohamba izohlala nalo.
akho ngani yami ezohamba. Manje wena ufuna ukulwa ngengane uzomlusa ngengane yakhe ayikhokhelile. Imake wena uzothanana nendoda ngoba nakho sinengane bezothatha uzokhulisa ingane waye libhawodi. Ukuthi angiyangile ibhawodi ukuthi uzohlula ukuphatha ukhulisa ingane. Ngoba kwaye wena iyakuhlula leyo. Amboyizalele yakho. Amboyizalele yakho. Ezokuhlula noma nawe ngeke izikhulule. Ngifuna ukukhulisa leyo ndoda yakho. Ngiyeke ngiyikhulisele yami engihlulayo. Amboyizalele yakho. Uyeke futhi ukufuna indoda yami mangabe ufuna into zengane uzofonela mina sisi. Uqambushile ngoba ngeke ngiphinde ngifune kwalezo zinto izofuna uma ekhaya ngoba ngeke vele izoyiluka ngamaholidi ingane. Sohlala nayo. Ngithi sesingane sohlala nayo. Avune khandi iqinile wena. Avune khandi iqinile. Ayikho into right owayenza wena. Okay. Kodwa buti ngaxolisa bandla angeke ngize ngikwazi ukuthi nginikeze ingane. Angeke ngize ngikwazi ukuthi ngicabanga ukuthi unazi izathu zakhe ezidala ukuthi noma ngathi unazi izathu zakhe. Mina sami shothi asikho valid. Ungathi awusebenzi wena. Wangenele ebhawodi unikeze umuntu ongayazi nokuthi ibheke ngaphi lebhawodi. Sizamela sothiwa ngabe kushona. Webafu yabona nento ngitshela akalaleli uyamuzwa kuyimanje siyakhuluma samadoda ufuna ukulibeka naye. Ingane uzoyikhulisa kanjani lo? Bakushiyele zona lezi. Akulutho. Uzoyikhulisa kanjani ingane lo? Akasebenzi kuyimanje. Ungitshela ngo-online ukuthi uyasebenza. Yini akasetshenzwa umuntu online? Yini akasetshenzwa? Sina sikhuluma abantu abanjengonondu abasebenzayo. Hayi lento yakho. Usafana ngisho ngathini uthini isinqumo sami ngisibekile bhuti. Ama-social worker ngiyongena ngawo lapha. Akulutho enkantolo. Akulutho. Angazi inkantolo imfavor kephi umuntu ongazeli. Angazi ngezi inkantolo ifavor umuntu ongenangane. Nangu babengane. Kanjani ipirinki Uyasebenza. Uyasebenza babengane. Uyasebenza babengane wena usebenzi. Uhlala emathwaleni. No more than I do. So kwesibone ukuthi ngoba uhlezi ungekho ngama weekend bayakuthola yini mebekufuna ama-social worker. Azongithola. Uyabuza kanti? Hawu. Azongithola. Umzali uphuza kanjani? No. Ubumnandi yambo. Kanti ingane isesiswini uthi ngibuza kanjani nawe lo mbuzo? Ngoba phela ingane No, phela ingane isesiswini. ingane ikwazi phela ukuthi Ingane awuphuzi mangabe isesiswini. Isala nabani? Akana mahluko. isikhathi uyaphuza. Isusani noba nginomami. So ingane ngazi ukukhuliswa ingane. Angizalelanga uma she's always there for ingane yami mangabe ngidinga ukuthi abe khona. Kunokubiya kini no sisibakho Uyangiyanyisa boyfriend. Uyangiyanyisa yes. Sufuna ingane yami yoresha ama boyfriend osisibakho manje. Uba uthezi ngoba uyohlala nami. Yabona ke khona iyohlala. Yabona ke njengoba usho. Njengoba usho uthi iyohlala naye. Angeke uzwe inuke. Ungone reshwa wakho. Awami izowathatha apha wami. Ahlangana apha wami ekhaya. Sisibake bazoyithatha bahlangana Ahlangana. basuke befuna. Ayabawu. Kampunza endlemini. asikhulume libe linye manje. Ingakho nawe ngithi wakwazi ukuthi umvakashele. Uzongipha phela ishow yami le. Hawu. Uzongipha ithuba ukuthi ngikhulume. Awuzukhuluma one way. Sifuna ukukhuluma nawe into ephelayo. Ubafo bezo break up nawe. Right? First thing first. Wesibili uthe ufuna ingane. Wena uyagoloza nengane. Kusho ukuthi lokhu siphushela ukuthi ufike sihambe iminyango esemthethweni ukuze sikwazi ukuthi ingane siyithole. Akulutho. Ngoba ube nezizathu bafuza ukuthi ingane uyilandelane ngoba kuthiwa utholakala ngama weekend ufane tendele umcimbi ulahleka i-weekend yonke ubuye ngomsombuluko. Akulutho. Awuyinakekeli ingane. Akulutho kodwa ngikaze ayithole ingane. Yazi inkani yakhe angeke kusize ngalutho ufuna ukulambisa ingane ukuhluphekisa ingane. Ukuthi mfethu umuntu njalo ngaso sonke isikhathi mangabe efuna ukuthi umuzwe uhleze ezobeka into ngathini uhleze ezomgxeka loyo muntu. So ingakho ngithi akulutho. Ingane ikhuliswa umuntu wesifazane. Hayi umuntu wesifazane kuphi ungayikhulisa ingane wena. Uma ukhona. Uma wakho uyayizala? Uma wangu uyangizala nje. Uma wami. Uyayizala yini ingane? Uma wami. Come on, that's a nje umbuzo okanjani nje loyo kodwa No, wena ushoyo ukuthi wena ingane ikade umzali wayo. Ikade umzali wayo. Hayi umzali wayo. Ikhabo ma wayo njengamanje ngithi. Ihleli nogogo wayo noma wayo. Njengamanje. Unonye uyazi. Imake wena sisulela ukuthi indoda ikushile noma ulwelani yini ulwela kangaka mafundo engane. Awukwazi ukuthi ukuthi kukhulunywa ngawe umzali wengane. Hayibo uzoyikhulisa noba yena. Ukhona nje. Uma ngicama ukhona. Nangu nondu ukhona. Mnanwayo. Nangu nondu ukhona. Nje. Yini engizoyikhuluma noma wakho? Asiyeke sami senkantolo. Ngicela siye uhambe enkantolo. Uyazi ukuthi uba uzofika wini lapha. Ngoba kuthiwa awutholakala ekhaya.
sobona ukuthi ngitholakala ekhaya. Khulisa ingane indlela efanele. Umuntu mangabe efuna ukuthi umfave usho noma yini. So ngakho ngakubuzisa ukuthi hayi sobona mina akusamele ngiphume ngiyothenga esitolo. Mangabe ngiphumile ngiyothenga etolo kuzokuthi ngiphumile. Akusamele mina kusho ukuthi webapho ombuzo ukuthi lo ngoba sila namhlanje ube kuphi izolo. Lo bengisekhaya. Ubungekho kini wena izolo. Ngifona mina ngo9. Ngifuna ukukhuluma nendodakazi yami bekumele ngifonele lo bekhombisa ukuthi la khona isebumnandini. So uyabona umuntu oyibilangela ngana ukwazi ukuthi ebusuku ufunakala bese umuntu la. Ebusuku izubuxoka azobusha. Qhubeka chaza qhubeka. Engilongiphikisa noma ngiphendula mfethu. Acela uhambe emaphoyiseni. Ukade kusho wena manje. Uthi ngane wena. Ikade uma wakho. Ikade uma vele ingane izoqhubeka ihlale noma. Ikade kanjani ingane uma wakho? Izoqhubeka ihlale noma nami ekhaya. Uma ukhona. Ingane dinga abazali bakho. Ingakho sizamela impilo engcono kuthina sinonondunga. Kanjani ngizamela impilo engcono? Uyazi usebenza kahle kanjani? Uyimanje sikhuluma ungizamela umsebenzi ongcono kakhulu. Akulutho phela. Uzokwazi ukuthi ukhokhele ingane nala ngizoyifaka khona esikoleni. Qhubeka ukhiphe isonto. Cha, ingane izohlala nami. Ngeke uzuyithola ingane yakama wayo bafethu. Angazi ukuthi ikhokheliwe nje ingane. Noma ngathi ikhokheliwe wena uhlangana nalokho awuyangene ebhawuti. Ngicela ungangiphenduli. Ngicela ungangiphenduli. Ngicela ungangiphenduli. Ngicela ungangiphenduli. Okhuluma mangabe kusakhulunywa nendoda yakho kuphela. Ungangiphenduli wena. Ungangiphenduli. Lalela ke unonduwe into ade ufuna uzokutshela yona ke namhlanje. Ukuthi ungalokhu ufonela mina. Vele ngizoyeka ukukufonela. Ufonele yena. Nawe uma ngabe ufuna ingane uzoze ekhaya uxoxe nomaqala. Kodwa nje mina ngizwa yonke lento. Ingane bengifuna izohlala kimi. So isiphi yini esukudala ukuthi akufonele bafana ukuthi uswedinga into zengane. Yes. Yona iphindela fanele enze ngayo izoba ngcono. Ila madoda abalekela ukonda. Uyazi amadoda mayibalekela ukonda. Abhize kukhumeza amanye amantombazane eceleni. Cha uyangifuna lo. Okuyikona ukuthi angeke kusenzeke. Isiqumo ngisithathile. Balekela ukonda. Ngaso sonke isikhathi uyagcwalisa wena. Cela ungigcwalisela ngaso sonke isikhathi uyagcwalisa ukazi nje waqhamuka nje nento eproper nje eright ebonakalayo esile. Hayibo. Lo bhuzuza amanga. Uyashawa nomuntu eshawela ukuthi uzamile uyakwazi lokho. Wena ke uzoshuthi uzofela ukuthi uzamile. Bathi uhlulekile. Kodwa ngiyasebenza manje. Uhlulekile ekuqaleni. Yini ezokwenza ukuthi uhluleke kade engasebenzi. Uhluleke kade engasebenzi. Yini ezokwenza? Benzama. Ngane engasebenzi ngane. Hey uyinjazi uyazi. Unonya. Right. Impilo iyawucaca lento ukuthi ngesikwazi ukuwina ngale sisuyimina ngayo. Ngoba uyakhombisa ingane angavumi nayo. Manje angimani umuntu ukuthi niyahlukana nomlwelana kodwa angilwele ukuthi siyahlukana. Why nonke nifuna ukuya kule point ukuthi ngilwele ukuthi siyahlukana? Okay, nikeze ingane. Ukube ngilwele ukuthi siyahlukana angabe nje angabe ngiyakubeka lokho. Uyibhenge solamzi. Uyibhenge solamzi. Angibhenge solakho. Okay, nikeze iqini. All right. Uthi bengekho was not there time engasebenzi for ingane. Manje umnikeza isikhathi mhlawumbe ufuna ukuthi azibenze. Enough. Aziveza kanjani? Ngoba uzolandela ingane ngamaholide njengenjalo. Ayibuyise ingane kumina. Wezi ayenze ngihlalele mina nensambathika yakho. Baba lo sohlangana enkantolo naye. Asamba. Sohlangana enkantolo naye. Wena sohlangana enkantolo mina nawe. Okay. Ngeke ngize ngizwe ngawo mina. Angeke ngize ngitshele wena. Anginankinga bhuti, anginankinga. Ngeke nje. Ngeke never. Okay. Ngize ngitshele wena mina. Okay. Right, buka sokufuza Media TV. Asike siqophe kanjena ngalezo. Sizokwazi ukuthi sizame ukuthi sikhulumisane nompilo sibone ukuthi le ndaba sisotha kanjani. Nokuthi kufanele ukuthi sithole ama social work akwazi ukuthi ke ayolanda ingane kazi kukhulumiswane kubonakala ukuthi yipi indlela esikwazi ukuyisotha ngayo. Sasingathandi ukuthi vele uhlelo liphele ngale ndlela kungekho umuntu osizakalela. Sizokwazi sithole ukuthi uzizwa kanjani impilo nge-reaction yazi. But singakusho ngamanje ukuthi noma ngabe thuna yiphi inkinga lapha ekhaya ethinta ingane ngabe ubheka imama nomdokotela sibize sikwazi ukuthi sizokusiza sabanga ukuthi ufike ohlelweni noma ngiphethe nje ngiphethe ngayo kodwa ke sethemba ukuthi uma sofika ekhaya mhlawumbe ngicabanga ngendlela
asithembe kodwa ngikuthembise. Njengabantu kade nithandana ngicathi ngiba nayo indlela yokuthi nikhulumisane. Njengabantu kade bethandana ukuthi mina into engayi-understandanga iyo yonke le ndlela angitshele ngayo yabo. Indlela angitshele mhlawumbe kube ngimfica ehleli nawe wangichazela ukuthi usenentombi mhlawumbe ngabe nginga-understand yabo. But umngani nami mina ngifila kanjani konke lokho. So hlebena mina, how was your friendship? Right. Because we usually go out together nje mangabe kuyikhathi zokuthi vele isuku lokuthi sidlule. Siyahamba na angazi namhlanje ukuthi yini le lento noma lo msebenzi wakhe awusolile omusha. Mhlawumbe looking kumaluphuzo leminawo ngani wakho. Ubona ukuthi uthole kanjani chance ukuthi angene ngiba kungani yakho? Angazi angifuni ukwazi. Because shithi mhlawumbe ubonile ukuthi vele bengingekho interested ngaleyo ndlela kuyena awunlayi. Mina into bese ngithethe ngicabangela ingane. Bese ngingekho nje interested kuyena. Into bengithethe ngicabangela ingane ezingane imidingo umuntu obazi empilweni. So njengoba yena usicabanga ukwenza kanje angeke ngikwazi ngizothini kwayona kwingane yami. Hawu unondu hayibo kahleni bo hayi ngeke akwenzeke ngenye indlela ngeke akuhambe kuyiwe police station at least ngiyohle kwamaphoyisa nemantshi ukuthi ngithathelwe umngani ake ningihleke nani bangane emakhaya ngeke yo hayi Right, mkwenza uKhosinimila TV siqoqe kanjalo lezo 0688267740 noma kuye lapha yana info.yasukhosinimila@gmail.com ukwazi ukuthi usibhalele noma ngabe unenkinga efanayo futhi ukuthi sikusize. Akukho okunye sihlangane ngokusasa.